Ya. Ya sambe nabo ba. Kwala. Ya. Ah, wena sazokugijimisa. Hayi. Zwana. Ya, angithi ngizwile ukuthi ngikhiphe inyuka lapho umjita bengimthemba kanti iphara le-glue. Angakaqedi lapho ngiseza school ukuthi iphara bengithemba kanti ngikhohle i-glue. Yakhumbula kufana ungixina bro, now uthi asipush cash and i-beat siqede elikhulu. Ngakhohlwa ukubamba nasembridge udisc, kwamele kuphaphamise empamo usuzibona ukini. Hlale phansi, shaye amarula, shisa iduze, usixonye ukuzipha ikhipha. Angithi phela nanedlozi liyabhoka, lithi imali uphuza ibhiya plus lengane awuyondla. Asesa ngapha phela nawe uyaposta, kanti uthome njani ikhohle inkosi elithanda ikhotha. Sazokubamba vele ebhangi zokuthola, ngifuna ukubamba ngale ntshebe lenithwale eqolo. Udumba ubuso manje uphuza strong, ubhala ivesi elindikindiki manje usithuka sonke. Umfo kamngoma vele uhleze ebhosha, ngisobhathi umama umdala then wathola iholo. Waqamba amanga wathi uthenga ipholo, unathondikini wagcina hit iwola love. Udoti imuni la usendela kimi lapho ngithi ngiphethe umjita kanti skill si-weak. I wish I never met this clown before. I would took the same money, then I'll give you support. Ashintshe gear, sithi ukuhamba fast, angithi ugijimile izolo kodwa i-una lihamba. Ulamba kabi, ubamba imali yentwana, ngithi ukhuze nangechama kodwa still awusibhayi. Usazonyusa igiya, uhamba slow, bathi umnenke uqobo lakho, yazi nge-kangaroo. Yazi ngakubona uze ngesiphi iskill, ngizele umqondo wamaphara kanti usidumbe esifile. Sazongcwaba nange-rose pitch, ingabe indaba zabalutho phela ilenje feel. Yeah. Anqene lutho, sivele sambe sport, imali udlile iphela izola, ngithi ubhenke strong. Namane kusho siringini iphukona, umlomo uphingathi ruja ndigila likhona. Sazogijimisa emini ngapha ngobe kubuka thina engathi kubanje imoto imali. Angithi ubhayizela amawele wena, ikhanda likhulu dakwesikanga, ngithi usikhanda lesa. Bengiqede kusuka lapha engojeni yakho, lapha izibhazi ringakuphela zile mpatha ayibona. Usinde iblandi ngoba idlozi likhona, ubonga gogo nabomkhulu ngoba still awubona. Ngisazofika lapha eroundini yakho, ngifuna ukuphuca nanekhotha usathi uminya yonke. Angithi ukhuzwe nangespanele ekhanda, ufoka nesi udake iplagi manje ubhayizela inanda. Uhamba slow manje kuphelele enkanda, ubamba ibhluka nangentambi, inkinga ubhayizela ulife.